Iba nami, inameva, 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 inameva. Ngiyahluleka ngazi ngiyofinyelela nini ngiyakhuleka kuwe nkosi ngicela ungisize ndlela yami nginamanye viyahla. Awahlanga kusacabanga. Yebo ngiyacabanga. Cabanga bani? Ngicabanga omunye umntwana. Wakuphi? Angimazi. Wamhlalisa noma? Ngamhlalisa. Nayaphi? Sahamba sayobona lifu lelimhlophe. Ngubani lifu lelimhlophe? Enye inyanga. Yanisiza ngani? Yasicocisa nje kuphela. Sodlani namhlanje? Ipapa nekhabishi nenyama. Ha, izolo sikudlile lokho. Nanamuhla siyakudla lokho. Ngakanti yena ufuna ini? Irayisi, i-beetroot, yenyama, usaladi. Uzoyiphekela wena. Awu. Extra. Yeah. Uyekele kodwa lokucabanga kodwa no lokucabanga kakhulu kodwa sizokudla lokudla. Okay ke ngisacabanga. Bathi nginendaba nempumelelo khathele ukhala nokubhalisa inameva lendle ehlula uhulumende cela ungibheke njalo nkosi ndlela yami zoba lula cela ungikhulule I'm sick and tired ukubizwa ngehluleko Nkosi yiba nami Nkosi yiba nami. Ha a a a a awuyinto hlola abangani bakho. Lashisa ilanga. Alishisi kakhulu ilanga, hamba hlola abangani bakho. Hawu Uyazi ukuthi awungapheki nokupheka nje wena. Hawu wena ufuna ukuthi kupheke mina ngedwa wena awupheki ngani? Okay, njengoba ungafuni ukupheka, mina ngizoyiphekela ke mina ngidle ngiyolala. Nawungangivusa wena ukuthi kupheka, ngithela ngempama. Uzobona-ke uzothela bani mina ngizovele ngizovele ngishaye isishwapha sami ngihambe. Noma ungahamba vele ngikuncengi. Hamba la futhi nekusesenamandla. Awuyekela ukungibangela umsindo uphume kimi ngisaye ebanganini bami. Hamba vele nesishwapha esikhulu la. Isigebengu. Yazi khona la ngidlule khona balo isigebengu. Balelelani isigebengu. Masingafika khona. Ayi kodwa ngathi i-risk le ingakuphi so ngitshele isigebengu. Yingane nje manje ingakuphi? Sengikhohlwe kodwa ngizoyikhumbula. Okay. Mina nginacebo yazi isigebengu. Nani isigebengu? Ayi. Yabona njengoba ngilambile, silambile nje yabo sigebengu. Masingafika khona nje into ezoba. Ayi. Sifika khona siyazi banemali or siya lapho esitolo. Ngivuke ekuseni ngithethe nenkosi. Ayi Sifike sijika le ndima asiqale le. la ngoba kukhona la. Ngiyanizwa Ngoba lapha nithi ngathi ngeke babu. Okay, siphumelele sijika khona. kanti niyadlala. Nathi sophu awuphu awuphumelela nathi sophu awuphu awuphumelela nathi sophu. Uyabhuti uma uphathwa isizi into eyenze njani? Eh nawe uyathanda ukubuza yonke. Hayi bo phela ungangithethisi hawu. Yinto engakakuphathanga kahle enhliziyweni yakho. Okay, yazi ngibuzelani? Ubuzelani? Ngibuzela ngoba lo mntwana wathenga uphethe usizi. Yilokuhlala kurelaxed, ukurelaxed. Anga angakhoni ukugijima. Hayi okay, just nje bengibuzela. Gogo. Ngeke Sanibonani. Ninjani? siyaphila. Yazi ngizantsha ngobhuda ukuthi yo uyangihlupha lapha endlini. Uthi angihambe ngiyobuka abangani bami. Hayi bo, ngoba nawe ekhaya kini lapha. Hayi, noma ngimazi ufika lapha endlini uma lapha emnyango uyamangala ukhamisa umlomo wakhe. Ngathi uyaphela unyawo ufika lapha uthi mina ngihlelele ngihlelele la endlini ngikhohlwa ngikhohlwa ukuphuma ngiye ebanganini bami. Uthi Ayihambe uyasutha. seniqala kuhleba. Hayi, ungahambi, ungahambi, asihlebi, angixoshi ekhaya kini. Umjikiselani ngoba kufanele ahambe sengikhathele nguyibhizi yangithethisa la kanti asithethisani sikhuluma sikhuluma kahle. Ayi, Isekhaya phela la wena ungazongifoka. Angifoki hamba nje vele. Asinike ngihlale. Hayi hlala intombi. Ngangibangela ngivulela ispace. Hayi kufanele nje ahambe uyanginyanyisa sengikhathele nguyela nguyela khaya. Njalo nje yena kufanele sizwe ngayo ukuthi siphekani. Naye lo bhuti wami uthi mina ngihlelele ngikhohlwa ukupheka kodwa yena ufuna ukuthi ngipheke naye uyakwazi ukupheka. Uthi yena uzoyiphekela yena ukudla kwakhe adle yedwa maqede uhambe uyolala embhedeni. Uthi mina uma ngimvusa uzongishaya ngempama. Laba abasebenzi bangena ngokudla nje bazositshela ukuthi siphekile. Yebo. Babuya nabangani babo bajikela babhema inyawo. Oda. Yima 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 yima. Sendoda. Yeah. Singuwe lo lo sinangi lo wafika lapha yathatha ukudla kwethu. Ngimi ngizongenzana ningithusi ngalezi zinto zenu. Eh uthini mfana? Noma akashayo nje. Wena mfana. Wena. Wena mfana. Awukhiphe imali yendoda. Zikhohle ukuthi ublome ngakuphi la yazosana. Sakuphinda ngijwayele. Sakudlisa ama-popcorn manje wena futhi sagafana. Cela impumelelo ningizama ngehlule bantu bebhizi nokungihleba nangivela bavele beshintsha ubuso bangihleka angikhulumi ngezitha sezagida ngempilo yami ngiyazama kuyafana nangabe impumelelo ayim.